Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa uKhathini. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo kaThumbula Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Insizwa zingibiza ngoduna kaNdaba uNtombisi yamncumela insizwa ziyamkhombisa ngesincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthula ngoba sigcwele amabethe. Ngikholwa elikholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni ugqamugqamu umsathe kankane lakha lathi ngihamba lithesele usithi lathi ngaha. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Inkunzi ekhonya ishaya ishoba sibhongele phansi edla nazo maqede ziyihlaba isinyelele. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Yazi khona abantu abathi impunga yesintu mayingena introduction yakho yinde kakhulu. Hayi kufanele ukuthi inhliziyo uvele nje uyitshele ukuthi le introduction ende uzoyizwa ngoba angikwazi ukuthi ngeke ngize ngizibongele. Hamba namakhehla amakhulu. Kufanele ngiwabongele, angibongeli mina ngibongela wona. Inkosi ayikazi ithi mayifika la ifika khona ingabongelwa. Nami ke ngihlonipha amakhehla angembethe. Emsakazweni ngisuke ngilawulwa lapha. Ingakho vele amakhehla engakufuni ukulawulwa ngoba akwenzeki ngendlela yawo. Abanye bathi bangithanda mangemsakazweni ngoba intro ayibinde. Suke sike emzini abantu. La kwimpunga yesintu TV sike nqiweni lethu sike sizindeni sethu. Kufanele ngiwahlonipha amakhehla. Kufanele ngiwanika indawo yawo, ngiwanika isithunzi sawo makhulu. Ofuze wensizwa nayi imbiza abafowethu siyachatha zinsizwa 100 rand lembiza le uthatha ngo half la umoma nje usize 8 lo ochatha uchathe igijimile lapha kwisothamlilo ifika ivula imithambo naseqolo ikushayela isilonda inhle kakhulu ekuchatheni ayishisi futhi kakhulu kodwa iyezwakala ukuthi iyimbiza nayi neyogati iyogati bafowethu inamandla kakhulu. Hayi izinga lenyuke kakhulu bafowethu. Iyogati. Nayi iyogati uyakwazi ukuzitholela yona emphelandaba i250 masokuposela yona iyogati iyodwa i350 mayihlangene naleyo kuchatha ku450. Sisebenzisa uPostnet manje. Masiposa into efana nembiza ngoba uphepho uyazibuyisa. Engisho ukuthi ke mawuzidinga lembiza lezi zombili 450 bese usitshela ukuthi indawo kuyona ikuphi uPostnet esokuthumelela kuona ukuphi. uPostnet ke kuyefana noPhepho njengoba uyilanda kaPhepho nakwaPostnet uzophinda uyilande khona 450 kuhlangene nedelivery. Mawufika lemphelandaba lembizo okuchatha i100 rand. Kodwa mawufuna sikuthumelele yona izoba u250 sekuhlangene nokuthumela. Kodwa mazizombili ziyikhombo yamadoda, ikhombo yamadoda le. Kubalekile ukuthi bafowethu nizitholele yona ukuze uhlale uyindoda uhlanzekile nemithambo igazi ligijima kahle ube buqabaqaba njengeqaba levinika 450. Angibonge bafowethu ukuthi niya subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV sikhula kancane kancane. Nawe ungaka subscribe ngiyacela ukuthi usubscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu. Mawufunda incwadi esihloko sithi sithini isintu. Kunesihloko lapha nesibhale ngaso esijulile kakhulu. Isiko lokumisa. Yini ukumisa? Ukumisa ila usuku uthatha khona imbuzi. Uzocela okuthile kubantu abadala. Bese leyo mbuzi ungayihlaba uyidedele ihambe. Isiko lokumisa ke endulo babelisebenzisa kakhulu okhokho nomkhulu bethu. Bona babekade besajulile entweni ezithinta isintu. Uzokhumbula ukuthi omkhulu bethu babehleli kwisintu, babenamathele kwisintu, behamba kwenyathuko yesintu. Yingakho nesiko lokumisa babekade belenza. Bangene nembuzi endlini bakhulume bathi nina bosibanibani ngizele la ingane yentombazana. Ngiyacela ukuthi niyisithe emehlweni abafana, niyifunele umkhwenyana. Nani zalukwazi zale ekhaya ikhetheleni umuntu ongeke adlale ngayo le ngane.
niyikhethele umuntu ozoletha inkomo phakathi kwekhaya. Uma nenze njalo sobuya lembuzi isizonipha yona. Bese bavele bayisipule nje kancane ishoba kwesinye isikhathi bayisipule la phakathi kwempondo bafake lapha empepheni. Bese beyidedela imbuzi ihambe kwesinye isikhathi bayisimpula lapha eshobeni bese babeke lapha phezulu emqhobeni. Lembuzi lena ikinonobale ngoba imbuzi yabantu abadala bathenjisiwe ngayo. Uma kuyimbuzi eyisibhuzazana iyakwazi futhi ukuthi imithi izale. Iyavikeleka ngoba yeluswe yibona bathenjisiwe ngayo. Njengoba benza umsebenzi wokwelusa ingane yale ekhaya entombazane yokuyigada bayazi ukuthi bazobongwa ngayo. Nebala kwakwenzeka abantu abadala babekade becela igadwe ingane ikhule kahle ingane ithola umkhwenyana ingane ilotsholwe kube kuhle babe sebeyithatha leyo mbuzi sebezopha ithongo sebefika manje bazobonga nina bosibani siyabonga esasicelile nebala nakwenza ingane isiganile nasike isithebe senidlani njengoba sasikade simthembisile. Uyabona ukuthi uma siyichaza lento siyixoxa nobani uyafisa sengathi angayenza. Kodwa kubona bonke abantu abangakwazi ukemsamo bayomisa. Namhlanje ngifuna ukuchaza ngicacise ukuthi umuntu onjani ongakwazi ukuthatha imbuzi ahamba emsamo ayomisa ngaleyo mbuzi bese ayidedela. Omunye umuntu ngangenzeka lokho akufisayo kubantu abadala kodwa kube ukuthi ithongo liyamshaya limlimazi. Omunye ngaphambana into zakhe ngokumisa. Omunye kodwa izinto bese zikwazi ukuthi zenzeke. Uzokhumbula ukuthi omkhulu bethu nokhokho bethu babezigcina izinto ezithinta isintu. Kodwa thina izinto ezithinta isintu simadolonzima ekutheni sizenze. Sibambe kakhulu inkolo, sigxile kakhulu ekuthandazeni, sanciphise emsamo. Uzothola ukuthi phakathi komuzi wakini kunamacala phezulu kwakho ekufanele ukuthi uwathethe. Kodwa nokwazi ukufika nembuzi uzogabisa ugabisela abantu abadala. Awukwazi ukuya nembuzi emsamo, awukwazi ukumisa uma kuwukuthi phakathi komuzi wakini kunamacala. Kufanele kube ukuthi amacala egcikeni lomuzi wakini agciniwe wonke. Ayikho into ekhalelekayo. Usungakwazi ukuhamba nembuzi yemsamo bese uyamisa ngoba kuwukwedelela ithongo ukuya nembuzi emsamo uyomisa ekubeni kukhona izinto ezidingakalayo phakathi kwegceke. Akuwona wonke umuntu okwazi ukumisa amawazi ukuthi kunecala kini ekufanele ukuthi ulilungise ongalilungisile awukwazi ukemsamo ufike uyomisa. Lento yokumisa ifana ncamashini nokuthetha emsamo uthethisa abantu abadala. Abantu abadala bathethiswa noma ubani. Abantu abadala ngeke ukuthi ufike emsamo uzothetha kodwa kubeni ungakaze wenze lutho emsamo unamacala amaningi emsamo bese uzothetha uthethisa abantu abadala. Abantu abadala uma bathethisa ubathethisa ngezinto osuzenzile emsamo ukuthi nina bosimanibani ngikwenza kanjani ukuthi nokuthi ekubeni ukuthi sengikwenzile nokuthi ngakwenza ukuthi manje kwenzakala kanjani egcekeni leni ukuthi kwenzakala kanjani phezulu kwempilo yami ukuthi kwenzakala kanjani phezulu kwezingane zenu ekubeni ukuthi nokuthi sengikwenzile mongakaze wenze lutho uzothetha kanjani emsamo uzolithethisa kanjani ithongo ekuphambukeni kwalo ngoba nalo kuyenzeka liphambuke ngoba phela abantu abadala babantu. Manje wena uzothi awenzile lutho emsamo usuyafika nembuzi uzobagabisela bese uyayidedela kulula abantu abadala ukuthi bakushaye. Ukuze ukwazi ukumisa udinga ukuthi amacala onke akini. Yenza isiqiniseko sokuthi athethiwe. Yenza isiqiniseko sokuthi ayikho into ekhaleleka kuwena ekufana ngabe uyenzela abantu abadala ongayenzile. Ukuze uzothi mawufika nale mbuzi uzokhuluma nabo bacela ukuthi bakwenzele lokho okufisayo uyidedele imbuzi bese bayakhuthala nabekutheni bakwenzele leyo nto ngoba bayazi ukuthi ekugcineni uzobuza ubapha yona le mbuzi. Kodwa makukhona into ekhalelekayo basobha imbuzi. Bafowethu njengoba ngishilo insizwa zakithi ukuthi nayo imbiza eyokuchatha lena ensizweni iyogathi lena bafowethu iyatholakala lemiphilandaba lekhombo mayihlangene i450 angingawageqiki amagula ngoba ngemuke. Incwadi esihloko sithini sithi njengoba ngasho ngathi izophuma second edition kunezinto bafowethu laphana esizifakayo esibachushisa kuzona abantu siphendula imibuzo
abantu abekade beyibuza uma beyifundile njenganaso lesihloko sokumisa nakhona futhi siphinde sachaza senaba sakuveza ukuthi akubona bonke abantu abayokwazi ukuthi uma befika emsamo bafike bamise. Omunye uyothi uyamisa bese izinto ziyamshaya ngesizathu sokuthi unamacala nawo kunezinto ekufana ngabe uzenzile angazenzile. Kodwa umuntu omisayo umuntu engekho into ekhalelekayo phezukwakhe. Hayi bafowethu, asingawageqa amagula. Ngiyacela bafowethu ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Siyithathe imifanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga.